Bafethu siyabonga aze asilamulela amasami izolo. Kule nto le hlezi siphikisana ukuthi uKhuzani naye ubizwa ngenkosi yomaskandi, uMthandeni naye ubizwa ngenkosi yomaskandi. Lezi iy'ndondo zayizolo zicacisile-ke ukuthi inkosi yomaskandi uMthandeni wakaManqele ngokomculo, ngokuthandwa abantu. Lezi iy'ndondo zikucacisile nje ukuthi inkosi yomaskandi iyodwa, uMthandeni wakaManqele. Ayikho futhi enye bafowethu, indaba yokulost debater. Bekubuka iSouth Africa yonke ku-TV, yonke ibibuka. Yabo, ongabukanga akawaphinde amasamba. So indaba yokulost debater kanjani bafowethu. Abaya emshadweni namhlanje bahambe kahle bafowethu, siyabonga. Sesiyo-celebrate ney'ndondo-ke ngomhla ka-3 eMdletsheni bafethu, siyabonga. Ave nithanda ukuthi nifake uMthandeni ey'ntweni akathi yena akasangena kuzo, akasekho empini kaMaskandi. Usevule enye i-genre ezase-Woolies, urban bani music. Akusho kudala kuMthandeni uhlala esho ukuthi ningamqhathanisi namuntu. Yena wafika ey'ncokolele engcoka nabantu, so aphuma kulowo msangano. Uhlale esho nilokhu nimdonsa nimbuyisele kuMaskandi, esesho more than 100 times kuma-video, kuma-post, noma yikuphi ko-live uyakusho lokho. Angazi ukuthi yena nifuna aze athini. uMthandeni wagcina kune-award, ama-award ayi-2 laphana kumantshontsho yini, angisazi noma kumantshontsho. Enye waze waba i-best dressed artist lapho, ewina kwi-fashion, ngoba kwi-fashion uyabulala kahlale, ugqoka nje isikhathi eside. Wase yaphuma-ke kuma-awards ngoba athi yena kunento engahambi kahle, kugitshazwa abanye abantu emakhanda abo, waphuma. Manje lama-awards uMthandeni akawawinayo umsebenzi wakhe ayisebenzele wona kanzima. I-Record of the Year last year ehamba noLwandle Khuli Paris, i-Record of the Year ehamba noMahu this year, i-Best Music Video of the Year kulo nyaka 2025 ehamba noMahu futhi iGucci. Akukho lapho ukuthi khona Maskandi, labantu ade qhathwe nabo akhona oyedwa uMaskandi, to prove that wayeqinisile into noMaskandi akasekho kuyo. Why nifuna uku-emphasize, nifuna uku-comparisha lezi zinto engasahambisani? Ayisahambisani. Phinde waphuma i-single ethi Dubai, nayo futhi ihamba kuwo lo line oGucci noParis. Manje yini nifuna ukufostela ngenkani umculo eseshilo more than enough ukuthi na cha ngiyaphuma la kulento. So angazi mina abalandeli why belokhu bexhasa uKhuzani. uKhuzani ngokwazi kwami wangena kayi-4 kumasamba, wawina kathathu. Cause mayengena ngo-2017 angiqala ukumbona ngena ngenyoni yomthathu wawina. Ngo-2018 wawina Bafana Bamgqumeni. 2023 yini noma 2024 angisazi kahle, nge-album yakhe ethi Umqhele Thawula wawina futhi. This year uwinile. Onke lawo ama-best Maskandi album. Maskandi lokho sihlale sikusho ukuthi uKhuzani usacula uMaskandi lo osafunwa abantu, lo u-SK asewuvakashelayo, uprefer uhlobo lomculo lo awubiza ezase-Woolies. So ngoba sikhuluma nje siyazi ukuthi umuntu uyimoshela isikhathi, just a waste of time. uMthandeni lomculo awucula uyamsebenzela, uyamfaka ey'ntweni, akukho angaku-ashivile manje. Unama-award ayi-3 awards. uKhuzani wakhe umbuyisa phesheya kuma-Harper Awards. Kunomehluko lapho. Abantu abayeke lokhu befostela i-issue engasafosteleki. Basesekhona abantu begcola uMaskandi lo ofana noKhuzani, athi compete nabo. Njengoba athi qhathiwe nje uKhuzani, athi qhathiwe nabo. So kwasiyawina-ke. Umuntu ube kumanye ama-category ade engekho kuKhuzani. Noyeka nini lento? Kufanele ukuthi kuwine uKhozi FM i-Song of the Year bese nizochoma. Ubengekho uKhuzani. uKhuzani ama-Song of the Year owashaye ekhona lo SK lo.
akakaze azawina lapho kunokhuzani khona, kuyaziwa lokho. Kodwa nifanele lokhu sikhulume, engabe lincoma umuntu uma yenze kahle, wenze kahle wesikhe mshayeleni ihlombe, uwinile. Siyabonga futhi banokuzayo, sale kahle.